Oh, sebeyazonto abakayikhonja ukuthi uZwane uxoshelweni. Angibatshela ukuthi uxoshelweni kuZwane ngoba abazi ukuthi uxoshelweni, bazi ukuphikisa incwadi ayinawo watermark, i-signature, i-fake letter. Abantu abaseqenjini abangazi kwenzakala ngeqembu labo. If you keep them updated, yazi nina, sho umuntu ethi uyanizama ngene ehlathini kakhulu. Uxoshelweni uZwane. Nanso-ke into efana ngiphendule manje. Icala likaZwane, uZwane ngesikhathi ukuhlela ama-negotiations, uZwane uyena umuntu oyinjini yeqembu. uZwane uyena umuntu obetshela umongameli uNcamalala ukuthi aye kumuphi umhlangano. uZwane wadukisa uNcamalala wamshonisa emhlanganweni o-wrong. Umhlangano o-wrong wawuphi na? Umhlangano owawuse-Richards Bay. Waya khona uZwane Richards Bay emhlanganweni, wayisa uNcamalala emhlanganweni. I-IFP yalinda 4 hours. So-ke into eyenzekile manje i-MK isithe Zwane wena umuntu responsible ukuthi iqembu lingakwazi ukuthi lihole iprovince ngoba walindisa umkhuleko wohlangano nomongameli wa-IFP nethimba labalexo lama negotiations la-IFP u4 hours ehotela. Yasithi MK-ke Zwane wena ozophena siyaxolisa ku-IFP, siyasho ukuthi wena obo responsible ngokuthi uholela iqembu eyibini. Ngakho-ke sikhomba indlela mangethe sixoshela ukuthi wali ngabe iqembu liphethe iprovince ngoba i-IFP yeza engxoxweni ze-MK yabenzela phansi. So i-IFP ayinalo icala ne-MK sithi ayinalo icala ngoba i-GNU izowa nje khona kuzokwenzeka abafana lindelana njengoba ngeninikeza nje ngempukane zihlaza ukuthi i-GNU iyaqhaqhazela, i-GNU iyanyakaza, i-IFP ibuyele ekhaya njengamanje. uZwane uyena owenza owalidela iqembu eyibini ngokuthi aholele angayisi umongameli meetingini, ahambise umongameli emhlanganweni wrong, angabambisi uNcamalala la ilindwe khona. Siyabonga ningizima Afrika.